Engasahlukana nebhadi. Lapha akadingi ukwenza nje uthandeke noma uphinda futhi wenza okunye ukuhlazimisa ikhanda kule emakhaya bese ifingelele sifisa umntwana nasambona uhamba nobaba umbuzi nale ekhulini nobabili wabona khona umntwana kanti bengingelela zonke izinano babili izinyanga sithi ninjani namhlanje hayi siyaphila lapho kuye yebo hayi namhlanje siyaphila njani nina ayaphila kakhulu namhlanje ngithi ake ngakhe izizwe zokwelapha yebo uma unofufunyana ulashwa la ilezizwe kwaphela umuntu osuke nofufunyana usuke efakwe izinto eziyizizwe izizwe ezinye ixoshe lezi ezinye izizwe yebo siyaphinda futhi la siyathola idlisa lomoya yebo mkhulu intombi ukwazi ukuyidlisa nje ikude ingekho eduze kwakho yebo uma uyidlisa ke intombi ukuthatha nje into engaka yebo uyikhulumise lento ukuthi ke mntakwethu namhlanje ukushaya ngaphakathi kukhona ikhekhanyana nje bafethu siyaphuza utshwala bomnandi impela yabo kodwa kunabanye abafethu ababengadelelwanga ukuphuza utshwala yabo kunabanye abafethu ababengadelelwanga asebelahlekelwe izinto eziningi ngenxa yotshwala asebebhidlikelwe inayimizi uthola ukuthi umfazi usehambile izingane ayisahlali naye ngenxa nje katshwala so mfethu uma ukuthi wazi umuntu njengaloyo noma mhlambe ukuleso simo nawe usuthi nje ayichangeke utshwala sebongilimaze kakhulu sondela kubaba uDube unomuthi okwazi ukuthi uyeke utshwala ufakwa nje kubona utshwala kanti ungayekisa nomuntu usanokumyekisa futhi uma ukuthi uyabona ukuthi hayi cha usekhathazile sekushoda ukuthi ahambe emhlabeni so baba uDube kutholakala ngenamba u072 544 6279 u072 544 6279 ulaphayana ngasemfezi tavern eMgababa mawufika nje ngakhona ubuza ukuthi ubuphi uhlala kuphi baba uDube oyinyanga enkulu bazokuyalela ke abantu kanti uyatholakala nasekhasini la ka YouTube uDr Dube TV so u072 544 6279 uyabiyeka nje utshwala completely ngiyabonga kukhona ikhekhanyana nje incanyana ozohlephula mase ulifaka la phakathi yebo mkhulu bese uthi ke nali ikhekhe ofuna ululidle khona uzokwakheka uthando olukhulu olungapheli futhi uthande mina umfokabani ungithanda uziyofa sohlukanisa ukufaka emntakwethu yebo ukhuluma kanjalo ke uma ukhuluma nesikhafulo yebo bese ke kuthi egcineni ke bese uyabhebhetha uthi yebo isikhathi uphephetha ke iyahamba ke lempahla iyamaphi entombini yebo mkhulu izofika lempahla ke phambili ngoba phela ihamba ngomoya yebo izofika adle nje abone sedle ikhekhe kube mnandi usiyashayeka lapho ke ngaphakathi yebo uyawuphinda futhi lo muthi uyoshisa emalahleni noma sempepheni ukhulume nentombi ukuthi ayikuthande kanjena kuningi ke izizwe ezikwazi ukwenza yebo lo sikhuluma ngokuthi ziyalapha ziyayibuyisa intombi uma ungafika mhlambe unemimoya mhlambe imimoya iqinile yeyilwane iqinile ukushisela impepho ngifaka yona umuthi ngaphezulu bese ngiyawukhulumisa ngithi ayiphume yonke imimoya iphuma semthami imimoya la uyakwazi futhi lo muthi ukubhema uyakwazi ukukhotha yebo ungawubethelisa futhi ngamabhodlela amancane yebo mkhulu kusayiwona wenza nje yonke nje into ungayithatha intelezi yakho uma usufaka kona la phakathi ziphume izilwane ziphume ibaleke ungenze njalo yona ke le inkunzi le yebo mkhulu ayishaya zonke inkunzi iyayiqhosha inkunzi ezinye uma ifikile iyiqhoshe
Yebo. Imimoya engasile, imimoya emdaka. Kodwa ngiyathanda la mkhulu othi khona uma uthi ufuna ukudlisa umuntu wakho ngekhekhe ungekho engekho naningabonani mkhulu angazi umuntu aza kubone kubamba ukujobelela lapha enkomishini naseplatini lokufaka idlisi le khekhe liyashesha mkhulu. Shesha kakhulu ikhekhe ngoba ungaze ubanjwe phela. Yebo. Mhlawumbe lo muntu futhi akekho eduze kwakho uzomdlisa kanjani uma sengekho eduze kwakho. Kulula-ke lokhu siyakwazi ukumdlisa ngekhekhe ekude. Yebo mkhulu. Iyona-ke le. Yebo. Sesiyaqala-ke nje sesiyayisebenza-ke. Yebo. Sesiyayiqala siyayisebenza obambe nayo inkukhu mfana. Qala uyephehla manje. Besenze njena-ke siyawageza amadoda amakhulu manje. Yebo. Sithi akagezeke enze umsebenzi wawo. Wonke lo msebenzi esizoyitshela wona amadoda amakhulu-ke akasebenze. Yebo. Awuyikhulumise Mntakambutho. Enziwa njena-ke uma kwakho izizwe zakhiwa kanjena-ke. Mkhulu. Zakhiwa kanjena-ke. Uvuke madoda nisebenze. Yebo. Beka ngale eceleni. Aphuzise, khuluma. Ayimphuzeke la madoda amakhulu. Yonke indawo, yonke indawo. Yonke indawo. Ugologolo mkhulu. Gologola baphuza manje. Yebo. Senigeza amakhosi amakhulu senihlambulula-ke manje kusafanele uvuke nisebenze amakhosi amakhulu. Landa intombi, niwashe imimoya, izizwe. Abavula amakhosi amakhulu. Ushaya ikhwela. Banemfumfunyane amakhosi amakhulu. Ezikwabo. Abathunyelwa ngey'lwane belele emakhaya amakhosi amakhulu abagezwayo. Ezikwabo. Bawashe bahlambulule amakhosi amakhulu. Yebo. Intombi nezilanga iy'ntombi. Bakuthanda ukubantu amakhosi amakhulu kube kuhle emzini yamadoda. Yebo. Amadoda angadlali amanye amadoda abanye abafana belele ebusuku. Akube kuhle-ke amakhosi amakhulu siyanihlambulula-ke siyaniwasha-ke madoda amakhulu. Madoda asenyakatho. Nina bomavula kuvalile. Emzini yamadoda. Emzini yamadoda. Akube njalo siyanigeza. Siyaniwasha siyanihlambulula-ke amakhosi amakhulu. Akube kuhle-ke sifuna kuhle njalo amakhosi amakhulu. Iney'shishane zomoya. Omavula kuvalile. Akube njalo-ke amakhosi amakhulu. Akube njalo, akube kuhle. Endlela nasenza kube kuhle amakhosi amakhulu. Siyaniqamba-ke igama lenu. Yebo. Igama lenu ingadlangadla engahlulwa yilutho. Ingadlangadla engahlulwa yilutho. Igama lakho-ke yasuqamba lona uzosebenza-ke. Yona le. Ibutho leli. Ibutho leli uzozwa kahle. Unyakaza phansi. Manje mkhulu ake ngiphinde ngibuyele emuva futhi khona la engisale khona mkhulu ongazange sangicacisela kahle. Lapha gologo mkhulu wenzelani mkhulu ufaka ugologo kanje? Siyaphuzisa phela amadoda ukuthi aphuze. Yebo. Aphuze ngoba phela amadoda phela ayaphuza. Ayabona. Ayoma akaphuzeke manje athi uma ephuzile ahlale phezu komsebenzi. Yebo mkhulu. Azophuza kanye aphuze zonke iy'nsuku. Azophuza kanye sephuzile-ke manje kuyosetshenzwa-ke manje. Yebo mkhulu. Siyakhafula senza yonke into. Yebo. Ayikho into engenzekile. Into engenzeki yenziwa yibona. Yebo. Manje mkhulu uzobe uyiphethe yona le ndlu ingadlangadla khona laphana eGoli mkhulu lapha ngase-garage mkhulu nasekhaya mkhulu. Hawu phela ngizobe ngiyiphethe ingadlangadla. Yebo. Ingadlangadla uma ngiyiphethe yona izobe isebenza lapha eGoli. Iziphinde iyosebenza lapha eKalsfontein. Yebo. Ngakwamakoti. Yebo. Abakwamakoti sebekulindele. Sengiseduze. Yebo mkhulu. Ntambama nje ngiyagibela. Yebo. Kusasa ngiyaqala ukusebenza lapha eGoli. Yebo mkhulu. Bese kuthi ngomhla ka-1 sengiyaqala eCape Town. eKapaludumo mkhulu. eKapaludumo. Yebo. Angihlali kakhulu uma ngihambile ngithatha 2 days mase ngiyabuya ngize ekhaya
uyothatha oluzayo ngoba ngibuyile sengisekhaya yebo mkhulu. nakhona-ke iyasebenza Yebo. iyona-ke impahla enkulu le Babukele engahleba yilutho niyazizwela ukuthi uyathembisa uthi uzoyiphatha yona ingadlangadla laphana eGoli naseKapa Lodumo babukele emakhaya uma ufuna shayela umkhulu ngokushesha akuphathele ezindawo lapha kubali ebantwini azibanikeza yona ngoba babaliwe abantu abayidingayo khona laphayana eGoli naseKapa Lodumo babukele emakhaya. Mkhulu kuphi okunye ongathanda mhlawumbe ukuthi ubashiyele nabo babukele bakwazi khona namhlanje nasesiphuma? uthi uma uyikhafula le nto ujwayele ukuthi amakhosi amakhulu Yebo. siyanithuma manje nenza kanje Yebo. kuyathunywa Yathuma la. kuyasetshenzwa Yebo. siyakwazi ukumlapha futhi umuntu ekude Yebo. siyithume thina sila ukuthi ayihambe olapha ubani ngoba phela iyalapha Ingadlangala. iyosuka ingadlangala ishone khona ethunywa khona ayibhajwa Babune ngamehlabo omabili ababukele emakhaya bebhekile yakhiwe ingadlangala namhlanje ukuthi yakhiwa kanjani sifaka wena Smirnoff lapha phakathi bavuka amadoda avame ngenyawo ashona emsebenzini ayosebenza uma ukuthi usalile namhlanje ukuthi uthole ingadlangala isakhona lokubikho indlu ekhona la kaMkhulu lena indlu ekhona khona la kaMkhulu sasile TV sohlangana babukele bazali Kuyinjalo amakhosi amakhulu amadoda amakhulu. sizohlangana nakhona laphayana eGoli endlini garage babukele emakhaya ngiyalazi ukuthi abaseniyakwazi khona abakhulu abantu abaningi abasebenzela isikhulu ukuthi abasizele khona siyaphuma-ke manje mkhulu abezivalisa babukele emakhaya mkhulu. nisale kahle balalele Yebo. izophinda ibonana Yebo mkhulu. Azona bakumbutha. So bangishaya isigubhu ngide shaya amathambo shisa impepho ngikhipha indaba zabo ngikhanyisele gogo ngiyakhuluma engasahlukani nebhani